Hawu Nyambosi, awuyangi emsebenzini baba? Nkosikazi. Hleli la ngiyacabanga. Kwenze njani baba? Kanti wena uxolile. Uyazi nkosikazi, lo mfana nganginethemba ukuthi kuyohamba mina kuqala. Ingcwatshwe uye, buka manje yini eyenzekile. Kuhambe yena, kufanele kube yimi manje ngingcwaba. Baba ngiyazi kubuhlungu kodwa ngisacela uhlise umoya. Usho. Yazi ibizela umntwana uMenzi, ngamtshela ukuthi akaphuthumele. UMenzi uyasebenza nje. Uma uthi akaphuthumela ekhaya, ashiya umsebenzi wakhe kanjalo nje. uMenzi kuzofanele ukuthi angene umfazi womfowabo lo ubheka umuzi. Avuse umuzi womfowabo. Angizwa. Hayi kunjalo phela uyambona umakoti usemncane kabi. Usengaze hambe ekahliziyo ngisa. Hayi, angiboni ke lokho. Phela lo mfana lo kuzalwa nje ucwela ikhanda. Ngeke nje ayingeni indaba umakoti uzomsiza ukuthi avume ngoba yabona lokho ngisho ngisho ngodlidlakalasi ijazi lephoyisa. Uzomela makwenziwe la sho wena ke baba. uma efika umakoti umthetho uzongithola ngale endlini yabadala. Kwenze njalo Nyambosi. Hawu makoti awuphathwa. Baba wakho uyakhuluma ngawe manje. Kusile imatha nemngane njani nene kahle silalele sisula. Hayi silele ma siyacela kini kube khona ukudla besokuzwa ma kazi babe akekho emsebenzini benze sewahambile kumgcina kwangathi ngiselagezile. Cha akayanga sisi ungale nje indlela yabadala ithe uyacela kukhulumile thini thula mntana thula sisi. Makodwa wami engimthandayo nomuhle. Kuyaphileka kodwa mntana. Yebo baba ngiyaphila ngeva kuwe Nyambosi. Hayi siyaphila. Ngithi ake ngicheck lana makoti ukuthi uyabona kodwa ukuthi seyisondela kakhulu insuku zokuthi ukumlenzela. Yebo baba ngiyabona. Awungitshela mntana. Zinjani inhlungu manje emva kokushiwa ubheka umuzi emhlabeni? Eqinisweni baba ngiyazama. Kodwa akukholula Nyambosi. Lobuhlungu angeke babe kudlule kalula nje. Cha mntanami. Musungithela ngebese. Uyabona manje sekuyisikhathi sokuthi ubeke umoya phansi. Uzole. Ngiyafisa Nyambosi kuthi ngabe bekulula. Kodwa kukhonakala ngani ngoba inhliziyo yami yakhiwa ngelithando lokubheka umuzi. Makoti. Sekuyisikhathi sokuthi uthola umuntu ozokuthoba lamanxeba. Ngabe baba uchaza kuthini? Kuzofanele ukuthi ungene uMenzi eqhube
umuzi womfowabo. Ngiyaxolisa Nyamuza. Lokho kwendeka ngifile baba. Mntanami semncane, igazi lakho liyagijima. Uyadinga amahlombe ozokhalela kuwona. Inhlonipho lenkulu Diniswami. Lokho kusho ukuthi abantu bakho kumele bangishaye istokfele, bangishaye ibhandi. Ngiloko mina ngimemana nabo ngathi ngiyinsethe. Babhizi bashintshana ngami. Mntanami, lento engikhuluma ngayo makoti iyasho ukuthobisa amanxeba. Ngiyakucela mntanami, vuma umenze akungene ebe umduduzi wenhliziyo yakho. Inhlonipho lenkulu nje baba. Lokho kuyowendeka ngifile. Ngeke ngize ngithandzane namenzi mina. Never. Ngeke. Hawu, makoti, wachamuka sokhala ngani yami kwenze njani? Akunalutho mama. Hayi, akunalutho loyo mayizokukhalisa, mina wamele ngikhathazeke. Yini sisi? Kuthi nje manje. Baba, khuluma into lengahambisani nayo. Yini yona leyo? Uthi angenwe yimenzi manje. Sisi, ngiyena mntana. Siside isikhathi ubhekene nezibandlo emhlabeni. Ngakho-ke kuyisiko kanti futhi kuyimpoqo ukuthi ungenwe umfowabo lo mncane menzi. Wena manje busolo wakhe. Sonke lesikhathi. Kona sisibe ngazi ukuthi ngelinye ilanga kuyofika la. Manje ngicela ukuthi niwagathe lamasiko enu. Ngoba leso sikhathi sesadlula. Bekukutsala la kuphocelelwa khona umuntu. Ukuthi angene kumuntu. Nyalo sesiphila esikhathini lapho. Ende mina manje futhi lokunye angimthandi umenzi. Mangibona yena ngibona usikoni wami. Sisi, uzweni. Lokhu nje kusikwenzela ikhaya. Ngicela ucele mntanami. Futhi mina manje yonke lento le ayingihlaleli kahle mntanami. Ethi mina manje baba sengicabane ku. Hawu umzonda mntanami. Hayi qhubeka makoti osho. Kodwa-ke ngifuna uwazi mntanami ukuthi lento engiyenzayo ngiyenzela lokumndeni nesithunzi sabo futhi. Kodwa wena mawukuthi awuyikoni lento ngizobuhlungu kakhulu mntanami. Ngixolisa Nyambozi. Kashonga, sithembisana. Hayi, ngisathulule inyawo. Nokuthile ngisafuna ukulungisa. Ngifunga badla manje amhlophe lingathoma lengithathe Ngizama njani? Ngiyantoni? Yaphila. Ngingafika la ungekho. Kwenzakalani? Yeah, bese ngizitiye and ngifisiyo ngisaklina. So yeah, mina futhi Ufisiwe. Ufika ngesikhathi sakhe shotla. Zothi. Nomzana kwambona? Lutho ngamboni yazi. Ngazi noma ke undlule ngathi ngingekho. No, ngeke ngadlula ofisini lakhe ngekho.
Ngiyacabanga ukuthi azafika. Ngiyakenzela. Okay, kulungile. Okay. Hawu, Kanyama, vula na umfana wami egeyidini, vula amakoti. Na umenzi. Umfana wami. Ndodana yami. Hawu nangumama. Anokunjani? Ngiyaphila Ngiyabona basiphilile. Hawu ngiyajabula. Jabula mina. Uzacika kanjani? Sabona isibiza sami. Sabona kanjani kodwa siyaphila. Siyaphila. Kodwa thatha nathi sikhwama uhambe usibeka ngale kamereni. Ujabula. Umfana wami uhambe kahle kodwa siyabonga manje. Mama ubaba. Ubaba wakho uyamazi njengomsebenzi. Usemsebenzini. Hawu mama, ngithola umbiko uphuthumayo ovela kuyo uthi mangize lapha ekhaya. Ngabe kwenze njani? Ke mangathi ngiyazi ngizobe ngicamba manga mfana wami. Hawu. Hayi angazi mangazi wena-ke mama. Lutho mamela-ke awuthi uyokwenzela ukuya ngasethunjini ngale kitchen angithi yathemba ukhathele. Hayi Lungile ndodana. Sengonze ngeminye sishwaba anjengenja yenkasivalo angidliwa ngumzwa ngethwa yengane umhlobo. Ngiyakubela baba. Engaphakathi kwesikolo sabakithi. Ungamsiza ngani baba? Bengizohlola. Ngiyacela ke mkhulu ngifakele inkomo yakho la ngaphansi. Ubaba ubani sibonga? Umthetho. Siyabonga. Ngicela nje ungephaka isikhashanyana ngicele kulaba bangiphethe. Emakhosini baba mkhulu ikodwa ngizobuya ngikhuleka ke mina lonke. Nina ngolandelana kwenu uyasazi ke nangoba mnyamboza ngaphansi kwesikolo. Uzocela usizo. Ngicela ngikhanyisele emakhehla ukuthi ngabe kwenze njani. Phakathi kwempilo yakhe. Baba umthetho. Makhosi. Ngiyambuza. Abantu abadala laba ngibonisa ukuthi wena ububuka isithombe. Makhosi. Isithombe sensizwa. Makhosi. Lo muntu wesilisa ngaba ingane yakho. Makhosi. Leyo ngane layo ayathi ayisekho emhlabeni baba. Makhosi. Yebo ke baba umthetho mase ngibuze emakhehleni ukuthi ubaba umthetho apho uzokwenzani lapha esikolweni. Makhosi. Kodwa abantu abadala bangibonisa lesi sithombe somuntu odlulile emhlabeni. Makhosi. Mayedlula nje emhlabeni akadlulanga ngokugula. Yebo makhosi. Ingabe udlule ngengozi yemoto baba umthetho. Makhosi. Mase ngihamba nayo. Baba umthetho amakhehla aphinda athi wena awuphumulile emoyeni ngoba lo mntwana uyambona emaphusheni akho. Baba umthetho ingane yakhe ayiphumule. Makhosi. Ayiphumule ngempela. Ingabe ubaba umthetho uyazi ukuthi kwenzakalani ngendodana yakhe? Cha, ngazi nje ukuthi udlule ingozi yemoto makhosi. Ingane yakhe ayiphumule baba umthetho ngoba ayidlulanga emhlabeni ngoba kwakuyingozi yemoto nje. Waqaqwa amasondo emoto yakhe. Hawu. Yasidlula kanjalo ke emhlabeni. Ngabe ubani wayenza isenzo sifana nalesi? Ngiyaxolisa baba umthetho kodwa nyamboze kule game umkhonto okwazi ekhaya. Anjengenja yenkasivalo angidliwa ngumzwa ngethwa yengane umhlola usekhaya. Asengibaphule tinyangeni ngihlahlule kubabholofithi bafakazelana ngesandla semvelo lesingihamba ngawo umshosha phansi Nkosi kuthiwa ngenjenje kulomhlaba ngibona Yazi usefile inkumbulo. Mina mama uyathanda nje ukuzama ngizingane. Ngikhulile manje ngendoda. Hayibo,
Kusho ukuthini? Phela wena uthumbu wakho wena ugcine ufana kamama wena. Squeeze. Wathula nje ngidala ngami ukhona. Squeeze. Hayibo, makoti. Wenze njani? Ma, nithi kwenze njani? Sibuza wena ukuthi kwenze njani. Wabuke ukhathazekile nje kwenze njani vele? Mama, sisi. Ngicela kuyengise kamareni la. Mnumzane. Khulubuse Nkosi. Kunjani? Ngiyaphila mnumzane, ngithola umbiko la ophuthumayo ukuthi uyangidinga. Ngabe sengonene mnumzane wami. Hayi, akunalutho ndoda. No, ngibuka ama-sales la. Okay. Izinga aphezulu ngayo. Ngithanda ukungithusa ngoba qala ngibe phansi kakhulu. Hayi, angazi mnumzane, kodwa enginesiqiniseko sakho ukuthi owami umsebenzi engiwenzayo kwenza ngokusikhandla ukuze ama-sales ala ekhaya akhuphuke ngamalengiso. Kanti-ke nabavukuzi emayini nabo basebenza kanzima ukuze umsebenzi uye phambili. Hayi, kanti ayikho inkinga. Engikubizela khona nje ukuthi ngikuncome ndoda. Siyimithetho amayiningi siyabonga kakhulu. Umsebenzi owenzayo ubuye umuhle ngendlela emangalisayo. Keep up the good work. Ngiyabonga mnumzane, ngiyamthokozisa ukuthi umsebenzi wami uyancomeka. And ngiyathembisa ngizokwenza ngokusemandleni ukuthi uqhubeke ngendlela. Hayi, ngiyabonga. Sibonge. Ungivalele na. Uyasona ukuthi ubaba wakho ukubizile umsebenzi ukhushulwa wabhekumuzi. Kodwa phela mama, lento sengayenzeki baba nje. Mina ngisakholelwa nhlobo nje Hlusi. Yemali. Kanti babe vele uyakholelwa naye kulethi imvondo emadlodi. Kufanele phela ubaba usaphila isidala nje. Futhi udinga usizo. Menzi bantwana. Kunini ngibizele? Uzofika manje? Awu yebo Nyambosi, ngixolise baba. Izikhiza semsebenzini bezimina kuphoqa ukuthi ngizihambise. Cela ungilandele. Ngiyabonga baba. Ubaba wayengibiza ngokukhulu ukuphuthuma ongaka babe kwenze njani? Ndodana, kuzofanele siqale amalungiselelo okwenza umsebenzi kumfowenu. Hayi baba, mosho lokho singakwenza ngelanga nje Nyambosi. Ya. Okubalulekile kodwa kakhulu ilokho. Kuzofanele ukuthi uthathe ubukhosana baleli khaya. Tanami wena wedwa osusele njengendodana yami. Ngiyezwa Nyambosi. Selokhu wahamba kumnewenu ubhekumuzi uwena engisele naye. Uyazi-ke noba umusa washa wanqonqa lapha engozini yemoto. Sekufanele manje ukhule wenze izinto zokudala mntanami. Ngizwa kahle Nyambosi. Kuzofanele ukuthi ungene umfazi womfowenu. Hayi baba. Hayi angisakuzwa kahle baba. Menzi awunayo inkinga yendlela. Uzwa kahle. Ngithi kuzofanele ukuthi ungene unamnisi. Umzalise indlalifa yala koNyambosi. Kodwa uNkulunkulu wami. Baba, mangingabuza nje. Angithi ubaba usakhumbula ukuthi mina sengasindiswa. Awu, phela kuhle kakhulu lokho ngoba uma uselisiwe wazi kahle ukuthi iBhayibheli lithi lithi hlonipha uyihlo nonyoko ukuze insuku zakho zande ezweni. Lokho mntanami uzobe ukwenzela ukukhulisa lo muzi wakoNyambosi ukhule udlondlobale.
noma kunjalo Nyamboza, ibingekho enye indlela ebengenziwa ngayo ngaphandle kwalena baba. Menza. Yabona la ekhaya. Thina sinommeli. Kodwa thina siyenzi incwadi yefa. Ngoba kuyaziwa kodingiswayo ukuthi ifa lidlulela kwindlalifa inkosana yegceke. Njengoba nje inkosana iye yakhothama ingenayo indodana wasala umakoti. Wena uzofanele ukwenza ukuthi ungene unamnisi umzalisa indlalifa yaleli ekhaya uNyamboza. Baba ngoba ngiyasebenza nje mina. Futhi nginomsebenzi ngalo nesikhundla la ngisebenza khona. Khulileka. Sekuyisikhathi manje sokuthi ubuye uzosebenza la ekhaya. Ndodana, yenza okufanele. Ngena umfazi womfowenu. Lokho ukwenzela ukuqinisa leli ekhaya. Menza sengiqedile ukukhuluma nawe. sengonze ngeminye sishwana anjengenja yentasivalo angidliwa ngumzwa ngethwa yengane umhlolo usekhaya asengibaphule etinyangeni ngihlahlule kubabholofithi bafakazelana ngesandla semvelo lesingihamba ngawo umshoshaphansi nkosi kuthiwa nginjenje kulomhlaba ngibulawa sihloko sami sesingihambela etinyangeni singivumela ngetichithu maye kuthi uyaluma uyaphuphuthi utenda lo ngitsandzako Shimdi Entertainment sivela la kwavela khona izazi.